Ababukeli beJoshua's Channel 3. Igama lami nguAsanda Nxumalo and this is Amathalente neSiphiwo Talk Show. Kulesi siqephu sanamhlanje sobe sinethwele ngohlelo lethu ukuthi lungani, siliqaleleni futhi yini inhloso yalo. Sicela ukuqale sixolise uku-advertise uThabile noNomkhosi njengabantu abebezopresenta i-show. Usisi Thabile akaphilile, but we are hoping ukuthi uzosijoyina soon. Management yethu ithola ama-replacements okuyimina nozakwethu ukuze iy'nhlelo ze-show zingaphazamiseki. Ngibingelele, igama lami uSamesiwe Ngcobo and this is Amathalente Neziphiwo Talk Show that aim to empower i-youth yamaNazaretha aseBuhleni boNyazi. Sakhe i-platform lapho khona simema wonke umuntu oyiNazaretha laseBuhleni ukuba abe nathi ohlelweni lethu. Inhloso ukuthi nazane kangcono nabantu esibamemayo. Let me explain this. Kuyenzeka ukuthi uthande indlela umuntu ahlabelela ngayo, agida ngayo, ashumayela ngayo, kodwa ungayazi i-background yakhe. Even worse, uma ungakwazi ukuxhumana naye. Well, Amathalente Nesiphiwo Talk Show is here to break that wall. Ohlelweni lethu uzothola ukwazana nabantu obathandayo nobalandelayo ngoba uthanda ithalente lakhe nesiphiwo sakhe. Kwi-show yethu sobe simema abantu abadumile, abadume ngokuhlabelela, abadume ngokushumayela, ukushaya i-keyboard phecelezi keyboardist, abaney'phiwo nje zokusebenza, kungaba u-businesswoman or a businessman, or ababambe iqhaza nje ebandleni, or anything eyi-development yebandla. Nanoma ngathiwa leyo nto ayibandakanyi isonto, kodwa uma iyinhle yenziwa yiNazaretha laseBuhleni, we will invite those people here in our show. The good thing about Amathalente Nesiphiwo Talk Show ukuthi asikhethi. Kungaba ingudlungudlu, inhlathuthi, intombi yentethelelo noma intaba yepheza, abadala nabancane. I-gender ne-age ayisho lutho. Sibuka ithalente, sikumeme ohlelweni lethu. Bukeli, zifake ethubeni lokuba wokuqala ukuwina umklomelo wokuvulwa kohlelo lwethu. Sicela ukhomente ngegama, isibongo nendawo yomuntu ofisa simfake ohlelweni lwethu eyifeni yakhe. Umklomelo koyowina uyothola isihlabelelo esi-branded Amathalente Nesiphiwo Talk Show. Don't forget to like, share and subscribe to our videos. Siyabonga ngokusipha indlebe. Please don't forget to comment on our comment section down below. Because.